Kusihlwa ngolwesihlanu kuMzansi Wethu Channel 163 namenkosi manginibingelele nomukele zisikhombisa kuMbasa nanku umhlahlo wakho simo sezulu wanamhlanje kusihlwa kanjalo futhi nakusasa. Ake sibheke ukuthi limi kanjani izulu endaweni esikhona laphana ngempela e-Eastern Cape eMonti. Mbukeli uzoqaphela ukuthi namathuba ezivula ozowalindela amazinga okushisa ku-19 no-21. Sisekhona e-Eastern Cape eGqeberha, nakhona mbukeli uzoqaphela namathuba ezivula ozowalindela amazinga okushisa ku-16 no-18. Uzobe usuqaphela amakhona phana Bloemfontein e-Free State, mbukeli, nakhona ney'nhlamvu zemvula ozoyilindela amazinga okushisa kuye laphana u-13 no-27. Sisekhona e-Free State Solberg, khona lihle ngempela licothile izulu ngamazinga okushisa ku-14 sofika ku-29. Mbukelo khona phana eGauteng, Johannesburg, eHebron, mbukelo uzobe usuqaphela ukuthi lihle licothile izulu amazinga okushisa ku-15 no-27. Obheke nje makhona phana Vereeniging, ngibukele ku-Orange Farm, lihle licothile nakhona izulu amazinga okushisa kuye laphana u-13 no-29. KwaZulu Natal, mbukele eThekwini, KwaMashu, eSinqonqoweni, etshela imnyama, nakhona kunemvula ozoyilindela amazinga okushisa ku-21 no-25. Sisekhona laphana KwaZulu Natal eMgungundlovu, samanje sifika laphana eBhulwa eMondlo, mbukele amazinga okushisa kuye u-15 no-28, nakhona kunamathuba ezivula ozowalindela. Obheke nje eLimpopo ePhalaborwa, lihle licothile izulu ngamazinga okushisa ku-18 no-34. Mbukelo khona phana Limpopo Polokwane, lihle izulu, mbukelo amazinga okushisa kuye u-15 no-30. Obheke nje masigijima singena kwisifundazwe sakhona phana eMpumalanga koMbombela, lizobe lilihle ngempela licothile izulu ngamazinga okushisa ku-15 no-31. Sisekhona eMpumalanga Secunda, lihle licothile izulu ngamazinga okushisa kuye laphana u-11 no-30. Mbukelo wami omuhle nengimthandayo okhona laphana North West Mahikeng, sobe sikaze ngamafu izulu amazinga okushisa kuye u-17 no-30. Obheke nje mbukeli okhona laphana ku-Rustenburg North West, lihle ngempela nakhona amazinga okushisa kuye laphana u-17 no-31. Obheke nje mawukhona kusasa laphana ku-Kimberley, mbukeli, laphana ku-Northern Cape, kunamathuba ezivulo ozowalindela amazinga okushisa ku-17 no-29. Sisekhona Northern Cape, mbukeli, ku-Upington, khona zobe limboze ngamafu izulu amazinga okushisa ku-15 no-28. Kanti masigijima nje sibheke ukuthi limi kanjani izulu endaweni esikhona laphana ko-Cape Town, koGugulethu, koZwelisha, mbukeli, ngempela lizobe limboze ngamafu izulu amazinga okushisa ku-14 no-17. Siyabamba sayivala sithi ngqi, mbukeli, khona laphana ko-George, khona kunamathuba ezivula amazinga okushisa kuye laphana u-12 naphana u-15. Mina-ke ngithi kube kulowo umhlahlo wakho simo sezulu wanamhlanje nakanjalo nakusasa. Ngithi kini nonke emakhaya, Nkosi umusa.